Kudala nje ngicabanga ukuthi kwakuwu-2006 ngake ngasindiswa ngikholwa nje impela. Kunensizwa eyayifikile, ifike netende, ifike kanye nabanye nje abazalwane. Yayishumayela le nsizwa lena ngendlela ayiphiwe ngayo, wawungeke uhlale ungaphenduki. Igama layo kwakuphiwa inkosi Buthelezi, uPI Buthelezi. Lapha ku-TikTok nje ipage lakhe kuthiwa u-Apostle PI Buthelezi. Kwahamba-ke ngase ngiwa, ngithe sengiwile sengingasakhonzi khona lapha kubasindiswa. Ngangithi uma ngihlangana nawo le nsizwa ngishawa amahloni kakhulu, ngifise ngisho ukucasha, ngoba loya muntu loyana wayephila ukukholwa. Loya muntu wayekushumayeza uphenduke ngempela, ngisho ngathiwa unenhliziyo elikhuni kanjani. Ngiyakhumbula nje ngalezi ikhathi ukuthi ngangihlupheka kakhulu, kodwa babengidonethela impahla zokugqoka. Khona okwakuthiwa ukugina, bangihlanganisela ngagcina senginane impahla zokugqoka impela, bengikhombisa lonke uthando engakaze ngilibone. Kodwa ekugcineni mina engabaphoxa ngokuyeka enkonzweni nami, kodwa futhi nganginezathu zami engangengikwazi ukuyichaza, ngoba ngisho kuthiwa ngiyayichaza babengeke be-understand, babeyozama ukungishintsha umqondo. Kodwa nje angikho kuyo yonke lonto leyo. Ngisekutheni loya muntu loyana wayeliphila ukholo. Loya muntu wayenoNkulunkulu ngaphakathi kuyena, ethi noma ekhuluma uzwe ukuthi akusakhulumi yena. Wayethi mayebamba inkonzo ebusuku makuzoshumayela yena, wayeba yesinye isimo nathi sasingaqondi ukuthi isimo sini lesi. Ubone ukuthi khona umoya osumgubuzele njengamanje, kodwa-ke siyakholelwa ekutheni kwakumoya ongcwele. Ethi eba nesinye isithunzi, ethi mayeshumayela uzwe uthinteka ngendlela eyisimanga, ngale ndlela yokuthi kwakuze kube khona abakhalayo. Ngiyazi ukuthi abantu abasuke bengabathanda abasindiswa bazoba nakho ukubeka izici bethi hhayi wayesebenza ngomoya kaSathane, bebeke zonke izici lezi. Kodwa umoya kaNkulunkulu wawukhona laphana, sasuzwa ukuthi njengamanje sekukhona umoya kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula nje ukuthi kwakuthi noma kuculwa begxumagxuma bebheka phezulu abazalwane masikhala iy'nsimbi nama-organ, mina yayingidlula ukuyenza leyo nto leyo, ngingakwazi ukuyenza ngomuntu nje oyihlalela lapha eyithulele nje. Kodwa wayekwazi yena ukuthi ebe nami, ehlale nami, engixoxise, enze amahlaya, ngisho ngathiwa sihambile mhlampe sikoSikhawini kanje. Leya nsizwa leyana ngiyayikhumbula kakhulu ukholo layo. Ngiyakhumbula namhla ngivakashele, ithi isingiphakele lana, yangiphakela noletisi. Ngiqala ngisho ukudla uletisi, ngixakeka nje ukuthi iklabishi lani leli lihlaza. Ngiyithatha lento ngilahlele eceleni, engitshela ukuthi hayi uletisi lo uyadliwa. Ngiyafisa ngathi ngabe le nsizwa la ikhona namanje esenalo lolu kholo eyayinalo ngesikhathi sigcina ukubonana ngabo 2006.